Baba Sadoko siyabonga ithuba. Mbona mfethu. Sanibonani kwaNqulu. Sanibonani bo mama. Sanibonani bo baba. Siyabonga kakhulu. Singabonga khona okwenzekile. Sibonga ithuba lokuphefumula, siphefumulela bonke oza kwethu kuMaskandi esishaya nabo iginci. Thina masisuka siye eGoli sisuke siyofuna amatoho ngokuthi sisebenze emafemini. Masifike sihlala emahostela sigcine ke mhlambe sishaya iginci bese kutholakala onekhono. Bese sigcina ke singabaculi bakaMaskandi. Kodwa empelweni sisematohweni. Ngiyacela ukuthi bomama nazi ukuthi emndenini wakho nasesizukulwaneni sakho kungenzeka kugcine kukhona umuntu ofana negcoka melisha kanje ngoba mayisuka umntwana ehamba eGoli usuke eyofuna amatoho bese kufika kuvelela elinye italent ngoba thina asifani namabhunu. Amabhunu ayakwazi ukubona umntwana emncane ukuthi uphiweni bese emsupporta kulokho. Ngicela sishaye izandla ezinkulu sishayele nje ukuthi bafowethu sithola ulwazi onje namhlanje. Ngicela ukukhalisana nesizwe sonke samabhinca uMaskandi kube ngobhuti bethu engibabonayo lapha ubaba uThokozani Langa nabanye obhuti mhlamba abahleli ecasheni sithanda ukudlulisa induduzo emndenini wakwaKhuzwayo. Siyisizwe sikaMaskandi sithi yoba lehlanga lingehlanga. Awukwazi ukukhuluma ngoMaskandi ungakhulumanga ngezingane zoma. Yake yaphenduka intsheba asukuma onke amaJapane uphinde ukhulume futhi ngemthente. Sicela sishaye izandla ezinkulu nje lawo maqembu amabili. Siyanduduza duduzekani. Ngicela ukunikeza uJava zimnike iciko lakhona khona lapha endaweni. Nalo dlulisa amazwi enduduza ngesisoka nje. Siyathanda ukuthi thina ngoba singicula uMaskandi nje singabantu abashelile emfuleni banesisoka. Sishesha siqede kusemnandi. Ngicela ukunika uJava zimnika akhale. Tete mfowethu. Sanibonani kwaNqulu. Sanibonani kwaNqulu ezithuli. Nibingelele uJava zimnike umfoka Misi ofundisa ngafundile. Umfana wakhona la endaweni. Mina ekhaya kukhona la eMsamo abantu bonke bayazi. Bakwethu njengoba silapha hayi sizobonga eMswanini, muzi kaMnguni, sizwe samabhinca. Wonke umuntu bakwethu silimele kakhulu inqalabutho ubaba uKhuzwayo. Thina ke besibukela kuwe njengoba sabadlali beginci sisibukela kibo. Sasithi sisaqala ukugida ingoma le kwelakithi eMsamo ebesisesigodini mayishaya isigoso lithi awusheshe ngoshobeni mfana. Yini babe isibonele esihle kuthina sakhula nathi sakwazi ukwenza lokhu okuyikhona abakwenzayo okuyibona abaphilisa ngakho imindeni. Nathi siphilisa yona imindeni ngakho lokho sasikubukela kubona. Bayizibonele esihle Mnguni ulale kahle baba. Siyabonga kakhulu ukuba nawe endimeni isikhathi eside kangaka. Sithi nje muzi wakwethu asiduduzekeni sonke singama Afrika. Ngiyathokoza kakhulu.